Well, bafethu, welcome back to O31 to the World bafethu. Enhle nodeni wenza mfuna zamkhela ngaziyamlandela bafethu. Asambike sonke namhlanje bafethu. Le ngathi izoba nzimana, ngathi kusazoshuba ke but it's fine. Phethu sisomuhle la eduze kwami ishanda baba bafethu kodwa ke uzo-introduce lona. Amahle mina, amahle khanyile. Ngizela ku podcast. I don't know ukuthi Awubingelelanga. Guys. Yeah. Ngithemba ukuthi ngiyaphila. Igama Amahle isibongo ukhanyile. Ngizela podcast. I don't know ukuthi ngani, but for ukuthi nazi ukuthi ngani, stay tuned guys. Okay. I promise kuzoba right. Ukreni yodwa Amahle. Yes. Bafethu Amahle usivashele namhlanje. Sisafuna ukuxoxa kancane nje nosisi baseMares, kanti sacela ukuxoxa nosisi baseMares. Sithola ukuthi impilo ihamba kanjani. Oh, by the way bafethu asambi vele sodwa ke mina no Amahle kuphela. Emva kwethu siphethu Siyanda, siphethu Dimambas. Nikreni bafethu? Correct. Nikreni. Hayi manikreni bafethu. Amahle bafethu. Pila seres. Mina impilo seMares ngayigcina kusami. Esno problem isashaya uphuthu nemayonnaise. Sasejala. Ngizobuyisa ngani mina? Ngiyabuza. Impilo yami leyo. Amani ukuzikhala. Ayikho leyo. Asihlali la. Ayikho leyo. Sithemba sasikho. Kanje uyenzani manje? Nemali. Manje ube muhle, else manje ube muhle qala. Uthenga impahla zokugqoka. Ube muhle for what? Because uzofunda lana. Uzofunda manje akusho ukuthi you are muhle phela. Yini ukuba muhle? Masikhuluma ngokuba muhle. Yini spend imali. Kahle uyithanda. Yes, ngifuna ukwazi izinto spend imali. Maintenance nje ukuthi kumele uthenge Maintenance. Usuka kanongoma usuzowenza maintenance esekwini. Maintenance yani? Eyani maintenance? Okay, if usuka kanongoma phela, kuyenza ukuthi usuka kanongoma kanti vele ubujwayele ukwenza lezi zinto enzenzayo njengamanje. Mhlawumbe uthenga ifrontal, frontal yakho isile phansi uyishela amanenzi akho or uluke. If ungathanda abanye abantwana bawathanda ama-frontal. Or angithi abafanayo futhi nabo abathanda umuntu ashela ibhecet. Insizwa right. aqonde, yabo. So mangithi frontal right for mama imalini. Mina ngazi SK. Yeah, SK desa news quality. SK Malubona ma? Malini. Usebenze. Malini. Usebenza because uyafunda. Ngiyafunda phela. Isifasi ukulekisi ngapha. Okay, malini. Inoleza SK malini. Asike sithi straight here. Vietnam with. And it's Vietnam frontal. Yeah. Yes, yeah. Asike sithi 22 inch. Yeah. Ngabe 2.4. Right? Yeah. But quality. I love uzenzani into le ebiza kanje no ufunde evarsity. One thing opportunities is SK siyahlala more than a year. Siyahlala. Equality. Uzenzana understand. Uyayiqoka. Masuya. Hayibo. Asike sizothi uFrançais lemozo hamba indawo. For example, labo mina ngiyathanda ukuthi ngibe mhlali. Honest, usahleki. Oh, yeah. Ngiphanthale ngifayile igloss ngisenze nje ngilungise ngigeze ngibe right ngigqoke ngihlanje. Ngenza ama-video. Okay, lokho kuya understand. Yeah. Wenza ama-video phela. Yeah. Ngikutheni mina. Phela first ngilindele quality ephuma ngilapha. Baba phuma ngilapha. Okay. Ngazi ukuthi ngilungile yabo. Ngiwaphi khona? Phela. Makuthiwa mama phuma ngilapha. Ngiwaphi? Shaya indabo. Laphi. One thing about mina noma one thing about amantombazane. Kalavanta nabantu babo. Okay, nakho ngifuna ukukhipha manje. Ngiwaphi? Usugqokile wageza waclean siyaphi? Okay, angikhethi. Sengisholo mina sengivula angikhethi. Noma asithi siyaqala ukwazana kufonelile athi mama Khesa indawo ufuna ukuya kuyona. Yabo? It's on me. So kube clean usugqokile nje ubushoke. Mase singingaphandle ufuna ukuyaphi? First date. Asithi ice cream date? I-date nje. Okay. Khona no ice cream date?
kwenziwa show ice cream kuphela. Nanixoxe kazane kangcono nihlale emotweni or niphume ni-out mhlawumbe niwalk olwandle. Ngifuna i-date ethanda uba serious. Okay, asithi eMhlanga, the village table. It's so affordable le ndawo leyo. Imalini? I-right. Ningathenga 400 ninoyi-2. I'm being serious. And lapho ningakwazi noyi-2 nithola ama-starter 3-course meal kahle kahle. Yes. The village table. So 400 for 2 people. For 2 people. Hayi ngeke It's 199. Course meal umuntu eyedwa. Sad unjabulo engakafiki unkosikazi wakho okwasisa kwenye i-restaurant eMhlanga engaphansi kwe-The Pearls siphethe izingane. Izingane ethe ifuna ukuya khona yabo. Ayi siyafika ethi. So sasiqole nje normal sisuwela nje mina ungipick up erest yabo siyahamba nebrazo lapha ibrazo liyashayela sigene restaurant yabo. Mase siyayivula imenu. Ayinazi izithombe zokudla inama price nje kuphela. Because sonke siphenya. Brazo ngisende message ku-WhatsApp asesishwila ethona. Indawo isikhangala indawo, sifazi isikhangala indawo. Kwakuyilapho nje lapha. Sazi leyandawo baba. Papa usePearls. The Pearls. Yazi Unokhasa kubani bani? angisakhumbuli. Yazi uthini kumina? Sifethe mina ngijwayele la mamenyu asespela wanethi. Ngithobe lapha ya. Uyabona ukuthi imali yenzenjani, kumele ukhethe izinto right. Futhi mahamba namantombazana amanye amaningi ayasho ukuthi mina ngeke ngizingidle into lehamba nogayi. Intombazana thola ukuthi idla iburger noma fried right. Mayihamba yodwa idla lento leyo. But if ihamba nogayi ithi mina ngifuna isushi. Yes. Kunyiwe manje. Manje ayidli lento le ayiyazi nokuyazi. Ivele ithi mina ngifuna ama-prawns. Ayiwazi ama-prawns. Into engiyifunde kunina manje kwi-date nathi. Nina manje kwi-date nathi. Kwi-menu ngifuna ukuzama into engakaze niyizame each and every time. Angazi why. Ngathola ukuthi ngikulow nathi soxabana. No, Ngathola ukuthi ngikulow nathi soxabana. Awukaze na uye kwi-date ufike uyibuke imenu mase okay ngaze ngibudle into ukuthi because uzokhokha umfana uthi ngithathe. I'm not like that. Ngikazi. Ubani lento engithi ngiyayifuna akuyona lento engicabangayo. Usuqamba amanga Angikazi, I'm telling you. Futhi angeke ngize ngivume ukuthi ngithathe umfana ngi-introduce umfana kwi-restaurant. Angivumi leyo nto, mina ngiyathanda ukuthi ngihambele ngedwa. Ngibone ukuthi le restaurant kanjani, amamisa khona kanjani. Angisho kanjalo mina. Singaya ku-restaurant now. Yes. Awuthosa uyiqala i-restaurant but ufuna ukuzama into ehlukile kwimenu. Ngoba ngithi ngihamba nogayi sokhona. Yes. Ngeke ngihamba nentombazana afika ngaze ya-order ama-prawns ne-couscous kodwa uyibona mayihle ukuthi ayizwa lento eyidlayo. Ayizwa because uzama uku-order into entsha just for the sake ukuthi ufuna ukutshaya into entsha and umtshitshi uzokhokha. Angifuni uqamba amanga ngibe fake na angazi. Awukwazi. To be honest angazi. Ngithanda ama-prawns ipizza. Okay. Kodwa-ke ngibuye i-bar ngathi sinyuse kakhulu ukuthola osisi basemavarsity. Ngathi standard si-high. Kakhulukazi siyasininzayo thina singanama ama-Gov 7. Yazi yini? Yeah. Lapha res. Sithi stay. Kunento ekuthiwa guest list. Nithi nihleli bathi ubani ofuna ukungena ku-guest list siyahamba sendaweni yokuthi. Bhala lapho Yini guest list? Amahle ekhanyile njengokuthi wena as uguy mhlawumbe unemali. Yeah. Politician udokotela or uyi-lawyer or engineer. Uyafika uthi ngifuna amantombazana amangaka. Letha amantombazana ifeve zakho. And then I'll be like, okay, ngihlanisa isibonibali ngiyabuza ni right outfit. Mase ugela angina outfit. Ngizomnika ngihambe. Wena uzothola imali. Kodwa njalo. Ayo, asidlali la. Asizodlala lana. Asizodlala. Amantombazana la ayashesha ngaphandle. Okay. Silima. Kodwa khathi uyile kuyona. Angazi ngiyibethe leyo. Awukazi. First yami. First year, no? It's the first day now. Ay, bro. Honestly. Ay, no. It's the first day. Ayikho le. Ngiyakutshela. Ayikho le. Hey baba, ngiyakutshela ngakujatha ngezi first year. Okay, oyichaze because ngathi yazi kancane. Ngene ku guest list phela hlala abantu abadala ngami.
observe izinto. Kini guest list ukuthi hey sibamba niyahamba. Thiwa bakungena roomini bakukhumbuzise. Ngo9 ungakhohlwa. Okay. Sebeyakukhomba la. Bakhomba ngo9 ungakhohlwa. Nawu futhi uyathanda nginawujwayele. Ubalo kukhomba ile ntombazane ehlanganisa amanye Ehlanganisa amantombazane noma lawa amanye athi ungakhohlwa phela ngo9. Yabo. 9 kuyagqokwa kuyahanjwa. Ngena emotweni nakhona na requestelwa kudlalwa lana uhambi ngemali yakho. Na requestelwa ufika lapha kuthiwa uphuza nsisi. Lapho wena wazisava nifika futhi Astropass. Kunyiwe. Ngiyakutshela. Kunyiwe ufike lapha Astropass yakubinda yimpi awuyizwa kahle kodwa futhi ukuthi uhamba nabantu abanayithi uyiphuze. And ufike lapha phela wena mina ke njengokuthi ngizonihosta nini. Ni guest list yami. Nina niyaphuza ngithola imali mina ngani because uguy lo ngenza ukuthi athole intombi la kunina noma athole umuntu azolala naye. Because vele obviously ngize ngihlanganisa amantombazana ama first day kuphela khona aqaqekile ngizowahlanganisa ukuze la ngazi vele ukuthi sithanda abafana engazi ukuthi mebona lo guy yazi ukuthi yebo and then uguy methola wena ngiyazi I'm telling you ngiyazi ukuthi lo guy ngiyamhosta vele uthanda abafana mebona lo guy esamba naye yami yabo uguy athi ngiyakutshela I'm telling you imalini lapho sokuzoyithola depend ukuthi uguy unemali engakanani Yes. Manje labanye bayithola imali laba osukuze nabo ke. Ubaphuza manje uthola kanjani imali wena indaba ingaka ukuthi wena ulethe abantu. Ntombazane. Ayikho le. Ngakutshela kushubile lapha. Iqale nini lana? I don't know phela i-first yami leni mina into engiyibonayo iyenzakalayo. Nanokuthi phela vele before ngingene eVarsity noma before ngize ngihlale race bengivele ngizwa indaba ekanje ukuthi race kwenzeka kanjani yabo like ngiyahamba ku guest list and lento ngizwe qalukisa last year ukuthi khona ama guest list ashumbiswayo nje ukuthi sihleli kanje eflatini umuntu ahambe ayokujola nomuntu ujola umuntu udumile nje ukuthi uKabza mina ngibe phezu noKabza eKabi nje ukuthi ngitshele noKabza mina uKabza ngafihla yeah angafihla uKabza ukuthi ayi ujola nawo yabo nami futhi ngifihla ngabe na space but mangifike bangani bami noba ilabantu engihlala nabo erace ngifike ngisho ukuthi yini uKabza kwaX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 
mina naye asazani emaguvini. But uyena umuntu owenza lapha. And mina ngiphuza mali abangani bayo kuzayibona and then mina kade ngihlanisela abangani bakamza yabo into kanjalo. And then ngithola imali. Because guess list kule. Wakwabo guess list ungazi. Angaze bra. Angaze. Ngempela. Mina ngingaba noma wami. Give me high manje. Ugrupa nobani? Mama. Noma wakho. She's a business player. She's so young, guys. Mogrupa noma wakho seki wapi? Event yenza selive Irene yabo. Alive. Yeah. She's so pretty. Chill. Muhle mama. Abathi bangihamba naye like they be like bafethu bangishela hayi bafethu wena noma bashele yena Unangani yakhe? athi uma hey wena Unemnyama yakhe. nganyami leyo Unemnyama. hayi Ishimyaka unemnyama yakhe. 8 Eli. Hayibo. Usaflek 35. no Kanti unemnyama yakhe ke wena ke iqala siqale lapho kwena. I'm 17 ngizosiya Hayibo. Ayikho umuntu. wena jaja Evasithi. dali la ngisuka Evasithi. I'm 17 Ayisobona mina sikhulume nonungane first. Hayi producer ayethi kahle manje. Hayibo. I'm 17 imali ngizosiya Ungena njani pho live under age nje? Yabona ke ngiyangikhatha nina ngiyangikhatha bafuna nganta bafuna ukuthi ushaqoqsi lakho ufika uthi uzenza umuntu omdala ukhokha imali yakho ushayithekisa uhambe Udlule. lidlulele Okay. ufike Take me through in nights la usuhamba khona noma ukuthi kwenzakalani noma noma. siyahlupha one thing about thina sahleka Yeah. mase sahlala phansi saphuza utshwala Khona showcase namba nabantu abanemali ya. asambe abantu abanemali kanjani understand wena one thing about thina masiphuza utshwala bafuna abafana siyabathuka like mfethu ufuna ngani ufiseke wena suka lana yabo because why thina masiyophuza siyazamela imali lethu as I said before lapha sidi ukuthi
angidiphendeli kumfana ekutheni umfana ngifuna ngenzele ukuthile noma anginike imali ukuthi ngenze ukuthile. Yeah. Njengoba ngishilo mina nomama wami siphusha ibhizinisi. Yeah. Lama perfume, lama skin products. Yazi ukuthi sinemali. Nice. Masifuna ukwenza ukuthi siyazenzela. Kodwa iba honest. Phela imali imali esuke endodeni. Yes. Ngenzeka ukuthi nifike lapha eliku uma akho umuhle khona abafana bazokufaka besho ukuthi thagela. Ushowcase lo. Ngeke usakwenzeki. Siba honest manje usakwenzeki. Okay. Usuqedile. Akathe ngutshwala umfana siphume kuthi. So kuyenzeka. Akuyenzeka phela basi. Phela kanjani ukuthi uhamba nawe noma wakho? Akahambi nathi. Asikho Ithi kanjani. oledi nengane. Akahambi nathi. Eh? One thing about us ne pride. Once wathi ufuna ukuthenga utshwala ngisukela wena. Wathi ufuna ukuthenga utshwala. Hayi pride iya ngokuthi unemali engakanani. Thenga utshwala hamba. Ipride iya ukuthi lo mjithu unemali. Even if kuthiwa uphethe imihamba, ngeke ungitshele ngeke ngithenge utshwala mase ngiyasonga ngihamba. Ubani osafuna ukuthenga utshwala? No, it doesn't make sense. Adlali la. Azizodla No, ngishabela. phela utshwala ngimthanda because ngiyangithanda noma ngithanda edaweni. Yabo, so you can't say Bakhona yazi ukuthi sina sinepatlani ukuthi umuntu athenga utshwala angaconfess ukuthi uthanda abantu. Noma ngasho ukuthi ngathi khona umuntu engimla ekhaya la and stuff. Angakhuluma izinto kanjalo athenga utshwala ehambele. Then they be like, okay, it's fine. See presents and see the right. yes, ne oledi bro. Right. Shuthi ile ashani sakhumela tshela yona. Esa store Esu. sa Hillcrest. Hayi ngesikhumbula. Yes. So angaze after groove ngihambe nomfana sapeni noma wakho. One thing about uma uyaqoshisana. Kunalento yokuthi akekho umjida ozokubona kwi-groove ozokuthengela utshwala uhambe naye. Abanye ba12, one abanye ibhoki because eventually literally akekho umuntu ozokufika kwi-groove like kwi-groove ayiwona wonke umuntu ophilayo. Ayiwona wonke umuntu ophilayo kwi-groove. Khona abantu abangasekho Abantu kwi-groove. abangasekho emhlabeni kwi-groove. Awukwazi lokho. Okay. Disappointed. No, ngeze understand ngizwe lonto ngeze understand. Uthi nje scroover nezibhoki. Sikhuluma nawe uthi oh ngithi yebo. And content ngani ma-groove ukuthi man groove Mhlawumbe nami Mhlawumbe toilet. ngizobhoki scroover. athi ufuna. Shoba mina mangisibhoki ngizokho. Yabo toilet content senza samantombazana. Besihlala ema-toilet mhlawumbe like sikusa ama-video kuma-mirror yabo. Mase like share i-group hug. Nabantu ongabazi. Yeah. Mase ngiyacabuzana. Tenhlezi ngi-avoid because hayi wonke umuntu ophilayo angini. Cabuzana No, nesibhoki. ya content akalayo mhlawumbe mawuthi siqabulile like around. Angazi phela mina ngizwe. Oh, so wena uthi avoid lo nto. One thing about mina ama-content ezenzeke embi ngiyafeel. Shuthi nedlozi. Groove stand nedlozi. Sure. Yeah. Ngiyafila mina ukuthi there's something noma mangamele ngihambe ngegroove like content ezokwenzeka embi. Ngihlala phansi angiforce. Njengoba ngisho la ukuthi ade ngidizela yini. Futhi there's something wrong with Okay. Wakwajolela imali? No. Awajolela imali? No. Awazi. But ngisengafaka le point yokuthi ngithanda noguy. Uguy unomali. Yeah. Imali ngingasho. Wenzani uguy? Lalela kutshele. Yeah. Uguy. Angithetha uguy wangirabisha and I was like okay. Mase unemali wenzani ukwenzelani le wenza ukuthi ubothe unemali? Udokotela. Yes. Like into engifuna kube yona nami. So yena wetshela ukuthi vele like ngangimthanda ekuqaleni ngoba udokotela yabo. Futhi nami ngifuna udokotela like personality. It's like siyafana ukuhlanya kwento leyo. But into angiyangisa ngayo ukuthi wavela wangithetha. Yeah, ukhetha kanjani? Ayiwena. Ngafuna ukwazi. Sekwadlula vele. Hawu, osamthandi vele. Ngaphandle. Sekusebu. Wathola sekusebu. Kanjani sekusebu? Isekuseku yakhe. Uyithola. Ngithola ngasendela umuntu inamba yangiblock. And I was like, "Hey, Ayikho wrong lento mhlawumbe yakudala. ayonto akudala Ubona ngathi yamanje. because ugeni ngiyamazi." Okay. Yabo labo ke laba ama-influence badumile ku-Instagram, TikTok. Uba. Never Musho. influence. Musho. Ngisho leyo nto. Uba. Ngeke ngize Wow. ngizele leyo. Hey wena. Ukhetha vele. Hey. Okay. Hawu. Yeah. Ngathola i-video ngiblock inamba ayibo. So vele le nto yenzeka. Mangisendela uguy. Ublutik.
Wacaca ukuthi ngiyablutikha-ke nje yabo. Wathola uguy, I think for a week. Shuthi uyayithanda. Wabuya esethi yazi baby I miss you what ngathi mina I miss you too. Guess what? Revenge andidlali la. Oh uyapheka manje. Okay. Ngiyabhilivela ku-revenge mina. Abafana betshela ukuthi bala too much. Okay, Ngiyabhilivela ku-revenge. kwenziwani ku-revenge? Menze uguy fall in love with you. Ha. Wazi wena ukuthi awukho there. Yabo the moment wena ungekho there uguy the time mina ekhetha. Ngitshengisa ukuthi ngiyakthanda wena I can't live without you. Kanti you can do that. Dangerous musungibuye emehlweni phela dangerous lo muntu lo. Okay, menza fall in love. Menza khethe. Athi menza uthi yebo sina sami. Kanti wena uyazi. Athi menza ungayilapho usiya. Wenzani? Njengoba ngisho ngobheka yonke into ayisho ukuthi ungakwenza ukuthi mengifuna uyangithola yonke into yabo. Okay, sesiyamhetha ke manje senzani ke sesimhetha? Hayi phela that la. Wenze njani? Yahlupha lo muntu bafethu. Akuyona festile unamama usazodla ukuthi unemlenze u3 kuphela. Yeah, Usedothe imlenze. udothe imlenze. Uyi-first year kwimlenze. Yeah. Okay. Uhamba ngemoto ne. Like yeah. Like Uber lapha. Uthi operation. Uber hlangana endaweni ethile kanjena. Nga Uber futhi nga Uber Raptor. Wa Uber Raptor. Uber Raptor. Uhleka yini? Yeah. Wathi mofike. Yeah, wathi mofike. Uber Raptor kwacaca ukuthi phela nginwazi ukuthi Okay, ngimane ngiyithola. Akayi ubhake Raptor ukuthi dawe Raptor. Nga Uber Raptor. Yeah. Angiphethe ukayazi ukuthi hayi mina ntombazane mina engiyenza ukuthi phili mina. Okay, sithini lo mjida we-Raptor sithi siyapha? Angisana Jordan. Uyakushela? Ngishela. Okay. Like yazi ngifuna udrop somewhere kanjani. And he was like nami ngifuna ukubona vele. So it's fine ngakudrop out. Akabazi imibuzo. Ukushiya khona. Shiya nje khona. And uqinisa de ngiyidata zakhe. Yeah. Qhubeka. Yeah. Uba i-Raptor ngifika lapha yani i-Raptor. Mina phela uguy lapha. Athi mate. I-Raptor phela nginikwe imali. Saqhakeka mina ngimina upolishini. Mina ngiyokhokha. Nakhona le mali ekhokhayo yey. Imalini? Lalwa lana. Imalini? Gijimela ko 1 point bali. Hey, uyabona kulengi. Uyakhokha manje. Khokha yena umuntu POP. engikho yebo mangihamba. Man, like ibo. Khethile. Imali lo Raptor ukhokhelana. Yazi nanokuthi mfethu uguy lo we-BM wenomfazi ungazi. Wayitry. Wenomfazi ngazi. Wayitry. And mina ngamenza washo umfazi wakhe. Because ngiyazi ngijwayele ngakho. Imali kanjani? Kahle, njengoba ngisho ukuthi umfana nomkhithisi. Umfana nomkhithisi. Imali Menze abone ngazuthi umfazi wena. Shiye lo oswakudala vele. umshiya kanjani nkosikazi wakhe? I think vele babe mina naye sithandana vele. Ngangiyi distraction again. Like yabonga wengafuni ukuthi agcile kakhulu ugirl because I think babexabana that time noma babeneyinkinga that time. So ngithanda naye uyangile ngiyabona sabe ngiyakileka la. Yabo nanokuthi vele sengiyathola mina ukuthi unomfazi. Ngazula ngathi mina ngithanda. Ngamconfronta one day. And then uguy phela shumpa. There's like uyazi ngithanda mina vele lento lena ngiyibona ukuthi yaphi ngibona kumele phambili lento lo. And phela mina ngisengishilo ukuthi like umfana nimenza catch and manje ngi-exercise yabo yesami usiyamshiya for wena maye sisami kanje ngithi mina yebo bekazi ngicabanga kanjalo nami wena intombazane nengqondo intombazane esupportive intombazane enothando intombazane ngobe submissive engazuthi you can't live without yes shimpazo khona mina imake mawumgila ke usufika ne-rap uyabuza ukuthi sithini ubuza ukuthi kwenze njani sengicovered vele nami nginemali yami ne but sengiyasho vele ukuthi noma ungangishiya la ungastress ngingenela strength ngidle la ngihamba
Ngingastress. Because like amahle ungayenzi leyo nto. Cabanga ngingamina ngikhetha yini. Amahle ungayenzi leyo nto. Ngicela like. Kuleka. Uthi give me high manje, give me ama-raps. Asikuzodlala la. Imali. Mina nginothando. Kodwa mfethu uyabona mina mangikuthanda. Umsungizela uthando mfethu. Ungitshela ukuthi le ngane ngithanda, sengizoyenza isilimo. Ngizokwenza nami isilimo. Awucheat mina. Mina angicheat mangikuthanda ngicheat. Futhi mangiphatha ngicheat. Yabo mangizana ezitori. Azizadi la. Uyahluka. So uyacheata lapho. Le relationship okuyona manje uyacheat. Angicheat. Khona kuyona. Imali uyajola nomuntu onganayo imali. Ngiyawasho umuntu ongenayo. Which is settle like what? Why? I believe ekutheni umfana kumele akuthande ngemali. Ukuthanda ngezenzo. Nangendlela enza ngayo. Like imali ibonus. But if umjide ekuthanda uzokujikasa ngezenzo, akunike isikhathi sakhe. Yeah. And I believe ekutheni uma uyintombazane kumele uzenzele izinto. Ungabi lento leyo ukuthi hayi njengoba nginamali usibani uzonginika imali ukuthi and then omunye anginike imali ukuthi umsukuyenza lonto umusuku ukwenza lonto umfana uzobuka isilima ake ngithi ngeke uzungene emendweni mawenze lonto leyo vele abantu abaningi vele bathi angisindaba nomendo but to be honest uzoba mdala ngeke uhlale Also umncane when uyawufuna umshado ego khona phela khona ukuthi awufiki. ukuthi mina sengibe nebhadi labantu abafike bethi mina bethi ngibona umfazi la kwini yabo kanti ufuna ukuthi ngibe umfazi wesibili akonfese futhi athi ngifuna ukuthi ube umfazi wesibili Ungabafazi. noma ngingangumfazi wesibili yeso Yeah. but ngirespect mina ukunika indawo yami cause omunye bethenga ngizoba umfazi wesibili ngathi mina okay Kodwa no 17 why bezo? bengavumi ukuvuma because bengasho ukuthi vele into ezoyenzeka manje ngathi mangisi okay ngabona ayikho respect la okwazi ukuthi afanele umuntu akho ngikhona So ufela ukwenza uzoba umfazi wesibili ukwenza understand it. Ngimsungijwayela kabi sisanda ukuqala ukwenza lento lesenzayo usufanele umfazi wakho wena noma umuntu wakho mind you akayena umfazi wakhe imande zomlobola shothi namile ngihlale mina ngime ngeqhoqo esazomlobola Awuvele nje uthanda abantu abanezaka nje. ngithanda abantu abanezaka mina ukuthini shothi uthini Obathanda abantu abanezaka. uthini ngami Ukhuluma ngama-raps, ukhuluma ngama-BM, odokotela. Siyaqondana mfethu Wena nosanda sipholele sama security. Qondana Eh? mina bengisanokubukana nomuntu ongangami ungangami befunda nje naye imatric Kunjani nje umntwana? kumnandi sana sendana ku right anginastress mina But going from umuntu matric to Ford raps up BM doesn't make sense. nje kuya ngokuthi umuntu mefika la ngiconnecta naye engitshela for 2 months or 3 months kanje Yes. mase ngibona ukuthi no singayenza into noma othi ngizame yabo mase ngizama kanjalo nathi ukuthi abanye abantu ngiye ngithi ngizama nabo ngingazi ukuthi banekhundla entweni ezithile noma benza ukuthi Jona abantu abaneyikhundla. noma uthola ukuthi Ujona abantu abaneyikhundla. La okay ungamushi igama. Isikhundla lapha. MK. Hey MK ngayibona uzuma phela uzobuya. Uzobuya. Wenza MK? wenza mtheni Eh? sakuthini No puti no. wenzayo mina kodwa ilapha nje Ngicela ukubuza futhi futhi. isikipha zakhona Yeah. basebenza nabo labo bantu bomshilo ba-organizer abangamathenda into kanjalo nje Imali. Mohamba momuva nama-politician. Hlezi ngizama ucabanga lamantombazana amuva nama-politician. Ukuyibona nje isaka lemali, i-total isaka lemali. Usayini anginike futhi 10k ngibusele emuva udonsa kuleli saka leli. Ubuyisele emuva ngoba angimfuni umfana oyitshela ukuthi ngize ngemali musungijwayela kabi amanga 10k. Adothi ujikisa u10k. I'm telling you musungijwayela kabi mina ngingamela ukuthi ngingabi nemali why abomfethu umuntu ozovela 10k siyanda. listen to me Yeah. umuntu ozothola 2 days angakhulumi nawe angakufonela angasho lutho worried wena usukhethile obvious
mina ngisho ukhethe ngiyathanda futhi bangithanda athi uthi dezimebuya athi mama akusendele imali kodwa amahle Don't do that to ngeke me. ujikise uthe 10,000 musu ngijwayela kabi I'm 10,000 telling you ngine business ngitshela nje gosh imali why kumele ngicinge imali Im- mo- just mo- because futhi ubone ngathi ngifuna imali ke nikephe ekhipha ekunikeza leyo why kunika cash uyikhiphe esikhwameni uyithathe phi manje mawungazi ngihlangana wali futhi wale nokuthanda that's why ngithi mina okunye umuntu observe eqala before ulale naye ezintombazana umuntu kumele umobserve thandana nomuntu 3 months ungalali naye thanda nomuntu 2 months ungalali nemali engaka bro manje nami ngibe yi-politician manje ngeke bafethu ngeke bafethu ngilindele why pause nginqaba kodwa enye imali mina njengoba ngitshela ukuthi I'm a spiritual person enye imali awazi ukuthi yenziwe kanjani one ngingaba nenkinga mangase ngithatha imali futhi umuntu uthwele mina ngiyazazi ngaba nenkinga two leyo mali leyo what if uyanginika leyo mali uthatha ihlahla zami ngeke ngizwe nginey'hlahla mina namabhadi nginamabhadi qala before kuzinhlanhla I'm like that ngiqale ngibe nebhadi before ngithole inhlanhla so if mina ngiyothatha imali inhlanhla yami siphelile sengizokulandela ibhadi nomphela angiyithandi leyo nto leyo musungijoyela kabi mina uthi 2 days mase uyabuya uzonginika imali would you prefer being in a relationship enemali noma in a relationship engenamali engenamali enothando mina ngifuqa ngothando mfethu lo muntu usitshela ngama guest list manje uthi uzothola nabantu abanganamali usitshela ngama guest list why uqamba manje baba i-guest list kanti angikaze ngekuyona angikaze ngiyakhola ngikhola vele angikaze ngoba ngishisa why nganamali why umuntu ngabuziswa ongenamali wakho why umuntu ongenamali eh because one thing about umuntu ongenamali unothando unalento ukuthi one day sithando sami I know sizoba right and uzokunika uthando ubone na ukuthi no uthando lolu it's just that akanamali and musuku umandamane umuntu ongenamali menginika uthando if ezama umuntu wakho lo 100 rand athenga ama-snacks nihlale nidle it's fine but nomuntu onemali u-right angisho ukuthini 50-50 angizwe ukuthi ngithini kwena ngibuka kanjalo ngiyakuzwa khona nje futhi amantombazane ahlezi enayo uguy efonini yakhe angamfonela just for financial help nyaba naye is that cheating because phela ngikwazi intombi yami ngaba nomchite yazi ukuthi iyamfonela njalo mayidinga usizo lwemali cheat yakuchisa lokho phela cheat ukuthi ngikuthande nami kodwa mawufonela omunye umuntu sijola soba uthi ucela imali kufanele usuthithile lapho akufani unayo nogayo njalo why umuze nombuzo ngifuna ukwazi ngobani ukuthi unayo yini nginogaya bangishelayo abanemali serious yeah sifonelo yedwa okay asifonelo yedwa ngifuna simcelani sana simcela 250 Siyadlala. It's 1.5. 1.5. hayi ngeke mkhulu 1.5 mkhulu Unemali kanani? Depends lokho. sicela malini I don't know we-IT what say IT Hayi ngeke acela Mhlawumbe siphume. 500. 5 yeah so cela ifavor ya 500 asimfonela baba Ublind we-IT noma usayi junior. ufana nakuqala uyasebenza yasebenza Hayi ngeke uthi umuntu usebenzayo. asimcela 2.5 or 250 250. asimcela 250 sacela baba sacela let's understand okay ifoni yakho la kithi awusondele lapho siyanda umfaki la speaker ungafena ubesofisana uyamcela nje kuqala yeah hola bani manje ngengenayo lemjola decline Eric. sweke le uzowenza nje ukubuza sonke sonke
It's calling. Mazi nje. Hayi. It's calling. Ngihamba ne-Wi-Fi no man. It's in some. Angizama umunye. Ushaya iguthu uzoyikhipha. Asikomunye chemo vele baningi. Maningi. Ngithatha kanjani kanti? Hey bo. Ngicela malini? 250. Ngimfonele lasajwana. Hey, umtshele. Ethi ungalukhani. Ngeke ngikhulume. Ungalukhani memeza. Simbo. Ha. Hello. Yebo njani? Ngiyaphila. Ngithi mina ngicela usizo lakho la. Ngizokubuyisela ne? Ngithi mina ngisangxakini bra. Ngisenkingeni. Ngithi ngisenkingeni. Ngicela 250 ngizokubuyisela on Friday. Kuyaphuthuma. Ish. Hayi ukuthi ngiyaphi yazi like kuyaphuthuma ngidinga usizo lakho like for real. Ango? Ngiphelela stock sama perfume. Angeke ngibhizinisi lama perfume. Manje ngiphelele stock and baningi abantu abafuna ukwadayisa. So that's why. Yeah. Alright, Ngicongisa location. Yabong. Hey, ngiyisaba nale call. Ha. Hey, jawulazo ngibona isibongo. Hey, ayi wathina. Esoshona ke manje. Yes. Yes. So bangaki shusi nje singenza into ukuze kushaya u6 ntambama. No yet. No phela sifuna about 3. Bayangishela abantu. Olunya nyachola naye. No. Uthe. Wena, hey. Sikhulumele nkulumo la. Sakalile nje lana. Hey. Get. Bafethu. Hey, ngiyafisa ababethana libonile igama. Nami la. Siyasawula. Bafethu libonile igama. Bangenza lutho mina. Bafa mawugcina uyibonile asangene thina umama ofonile. Yes. So yenze into kanje. Podcast le. Niyazi nani? Siyadlala Nawe siyadlala la. Asikho serious. Now uyazi podcast le. So ijwa lokwenza lana. Yini ejwayele ukwenzeka? Inhliziyo yami ibhilonga umuntu oyedwa. Okuyilapho sikhuluma naye. Uqhubane nenkulumo. Lo kade sikhuluma naye amtholi vele. Ngiyakuzonda yeso. Ngiyakuzonda. Ngiyabuza. See, okay. Asimiyeke. Yes. Futhi kumnandi nje ubentombazana. Ezintombazana ufila njani si amathuba kanje kumele niwasebenzise. Awungalokho. Yabo mina. Ngathini? Yes, sasandana naye.
So amathuba no sengibuza amathuba nje ukuthi mangino guy nje who's willing to spend ayikho into yazona lapho mina ngiyibona into yazona Hayibo spenda phela kodwa singayi emathandweni. kodwa yangi yes ile nto engisho ukuthi wena izintombazana akukho wrong ukenjoya Okay. lokhu mina enjoy ukuspoil but angikwazi ukucela ukuspoil. Angikwazi ukucela ukuthi ngicela ungenzele ukuthi ngeke ngikwenze lokho. Mina siyakuwe. interested ngalo ngibone igama imali kakuneyo nalo the highest imali aseyakuneyo owakhona phakathi emndenini Oh na akekho umunye umuntu obizwa ngalento le ngaphandle kwabo. Ngeke wena usuyisukele uthi uyena. ngiyangisisho isibongo ngicela ugesa igama igama ufuna uligesa nje ubula igama Hayi sidlone. sishi saba nobhuti omdala hey okay kodwa yo ukuthi umnandi uba icherry imake ade ngifuna ukubuza ukuthi upreferani wena ama all over abanemali or aba broke as umuntu ohlala evarsity right now yinozoyithi ongayiprefer To be honest, ngeke ngiyishintshe lapha ngwini ngisimkhiphe umuntu onemali. yeah But it's 50-50. But emaqinisweni mina ngithanda umuntu ongenamali. yeah Noma onemali kodwa ongekaze atshengise ebantwini ukuthi unemali. Angimfuni umuntu othomayo. Othoma ngemali. yeah Indoda ayingatholakala ku TikTok. Indoda ayingaziwa. Size Johnson Indoda. Yes, phela bakhona abatholayo bethu aba-right abenza uTikTok. Abangaposti sengisho ukuthi indoda ayingathomi uTikTok. So yabona isisi ngidala ngeghost. Nona nithi malume. Ifuna ngebhodla lehinisi indoda ayingenzi kanjalo. Indoda ibehamba oyiphusha into yayo yabo mina ngiyakuhlonipha mfethu. Ngiyayenza. yes siyabonga yes ngiyakuzwa Indoda nje mfethu ayibo. so wena uthi basically ungachomi ku social media ngotshwala noma ngemali ngemali noma sisihleni nawe kanje ngihleni nawe ngiyimama lakho usuyaku mina bathi ngino-10K phela mina futhi nginemali engaka mina ngeke ungenzele ukushula engami no-10K wakho la ungenalutho mina ngase abantu abanamamiliyoni emabhenki ngisuntshela njena nalo lapho simfanele hayi wena ngiyabuza imali umuntu osifazane oposta ku social media aveze izinto kusho ukuthini lokho ngiyamjaja kodwa phela abasebenza ngakho esazi okusuke kusetshenzwa bakhona laba futhi obhozo bathola imali hayi akekho umuntu onjalo alala yeah ngakusho igama la kunyiwe manje osuthopozo ubano musho Guys, ngizoboshwa mina ngihlali musho ubani ushuthopozo hayi abashuthopozo uyayenza leyo nto lokuqala ngangizwa kanjalo ukuthi uyayenza ashuthopozo abe nemali yes shuthopozo sendilikheli ube nemali ube right hayi khona umuntu akazwa obhozo isingeni ha ngesikwazi ukuyiveza konje engena ngempela njabula but I think it's more what does that yes isendela u2 cabanga mina ngibone imessage yokugcina ukuthi angazi malini bekuyini enami ngiyacabanga manje uba nalesa okay yes guys kodwa vele phela baliphethe ithiki lesothi ngathi ngikhele kuyo Dlulani leyo nto. bese lona sifuna umshayisa lona uzongibopisa hayi phela ngisho phela hayi amabhoza lapha angena uyabajaji osisi abayidayisayo lento ngiyamujaja because ngoba wayidayisi kunjani ngiyakhuza funa imali noma ukuthi isimo sibheda kanjani akhona amashwi into ungazama kwena imali ungawazama ungaqala ibhizinisi bakhona u350 khona u350 manje u350 yakho invest ku-business noma u350 yakho uthenge mhlambe lawo ma-perfume noma uthenge leyo nto leyo encane udayise ekhathini yezo 1 point something kwi-rap sakho ngo-1 yazi
Uzomangala manje sangaze ngilokhunja naye. Huh? Uzomangala. No, ngiyabuza kwako-1. I don't know. Wavesa like- nje nangu Because u-1.5. I appreciate ukuthi uvesane weza wazongibona. Suggest ukuthi ngihambise endabeni ethini. What's the highest amount you've ever got from a guy? Ay shame ngifuna ungibonisa. No, I just want the highest amount. That's why angifuni wazi suba. $10. 15. 20. 25. Okay, you sure? 34. 24. Wavesana wakupha nje. Umtsheni ngathi ngizima ukuya esikoleni ngidinga imoto. Akuthengele imoto. Akuthengele Seka imoto. wafuna ukuthi akwenze lokho angithengele imoto. Sekwafuna bandla afuna ngasho. 34 Uyike no? nani? Angikwazi Yilo- ukuthi ngenzile inazi, yilo- samele ngenze ile kanjani. Nani edlala yena. Yabe ngisasho. Okay. I-license ungayithola ku2 months i-license. Vele ngizoyithola manje. Ngikuthengele ile nazi, ngithengele license asihlali la. Uyenza? Kodwa ngithengele ngizozenzela. Kaze ngibophe. 134. Kwako-1. Mama hamba usibonge. Mama i-birth month yakho. Sikhiphe nabangani bakho. Mama wadwadi. Uyabona into kanjalo? Engekho yena. Engekho ya, engekho. Nami ngisafuna sibhuke esendaweni yokuthi mhlawumbe eCape Town into kanje kanje. Uyajola naye. Ethi indaba ngikuze ngibuze kanje nawe nalana. There's no way bafethu. There's Ufuna ukubonani? 34 na. Mhlawumbe ngoba nginawo. Yes, sis. Umfana ungalali naye, kodwa accept imali yakhe. Ingakho ngicina seni okay, but it's fine. Ulali nomfana asatha imali. Mase seyidinga ukuthi ukhokhe. Udinga ukuthini? Umfana onemali ngiyazi ayidinga imali yakhe ngaphandle kuma umfana obroke oyibolekile imali mase uyinika wena. Ube expect something kuwena. Ngisile. Yeah. Uthi Umfana onemali njoba ngiyazi. eselwa it's because iphume kanzima. Iphume kanzima, that's why. Umfana waziyo vele ukuthi imali vele into yami, nginayo imali and nginika imama. Noma nginika amama, phela abafana banemali la futhi ngeke uspecthe umfana omdala onemali, onemoto. Angabi nafazi noma angabi nazo izintombi. Wena just make sure ukuthi awulali nayo guy. Khona uzobona ukuthi Ngeke uthi awulali naba. Ay. Ibo, Uyenze njani nawe? chila methi wala ukubhuka. Futhi mina wakhuluma ngokubhuka kimi. Sisanda uqala. Blog. Ngizonje indawo yokubhuka maqala. Uthola kabi. Bukwani? And futhi wayesibhuka singendlini. So u34 wawuthola imali ukuthi ngiyajola nje ngiyahakana. Futhi uthani bengajoli. Sasingajoli that time. Sasingajoli that time. Ngiyabula into enjalo No, futhi. Wangishela for unyaka wonke. ukuthi kuya ukuthi wenza malini. Mangabe wenze imillion leyo mali. Wangishela for unyaka wonke. Yamonza imillion imali. Because mawenza 10,000 340 imali engekho. Yes. Wangishela for unyaka wonke. And into akazeyisho le ukuthi hey wena, akushela for unyaka wonke and appreciate kona lokho. Amantombazane oshela one day kuvume kusasa. Also manje sengiyajola. Nomuntu ayikho ayivuma. Okay, senjola ke i-girlfriend allowance kwakuyimalini? Girlfriend allowance. Sesijola Yeah. ngenyanga. Yazi into esanda kwenzeka le. Imalini? Ngicomment this man. Yeah, imalini girlfriend allowance. Angathi. Ibende amhla ka20 yakho. Le nyanga. Yeah. Awusamanye nengane yami yazi? Yeah. So angazi. So macabanga imalini? Expect imalini wena? Usingafuna expect high. Okay, so I expect okay, yeah. But you expect vacation. Yeah. Expect because we are on a vacation. Mhlawumbe I don't know. mhlawumbe ba Cape Town or in the province. Ngisenga Eastern Cape, ngiyithandanga. Maybe Cape Town. Uhlale Cape Town. Uyak afford imali encane into ngezidele for imali encane.
34 ukuthi vele trip yakhe ekuthanda. Mocabanga nje base Senjola manje mhlawumbe izoba imali girlfriend allowance. How many minutes lapho? 50. Okay. Angazazi. Mocabanga imali girlfriend allowance ozoyithola manje. Kodwa estimate mocabanga. Mhlambe boma 10. Oh, abafethe igame ishubile igame. So kulo 10 kusamela kuyise kule vacation. Angifuni ke leyo nto angise ku vacation once. I appreciate birthday yami right and then Aphinde. smart sokuna next month. At least wamcabangela awukho that bad yazi. Hayi kulungile bethu. Abantu babekudinga ku social media bazokuthola phi? Yeah. Hayi siphela babekudinga mabafuna ukubona. Nathi ngithe uyadayisa ama perfume nani. Oh yes. That's not very cool. Oh, okay. Ngino TikTok, ngino Insta, ngisanda kuqala kanjani. YouTube now. Ku TikTok umeshi. No, nginamanga. Lokuthi azazi nje uba okay yeah. Ku TikTok ngumangwane 07. And then ku Insta umeshi D. Yeah. Like MESHIEY. Instagram nasuphakamisa. Yeah, uthe ubani? Uphinde so. MES Namgila. Yeah. MESHIEYDEE. Mose sana nakuqala uqale Last month, okay, TikTok last month. ngena ama DM. Kakhulu ku TikTok kodwa kakhulu. Ku Insta sa follower. Bangifollow kushe kule interview bengikona nxa yo interview. Oh yes. Bathi bafuna ukuthenga. No, bafuna ngithenga. Babona ukuthi angifuna la wenza ngini. Oh, washo njalo kule interview? Hawu vele. Namanje ngisho ngitsala wenza ngifuna but if usanda ngimali bangizima because vele ngiyethanda imali ayikho into ngithanda imali. Bathini for kuma DM? They were like, hey mama ngibona ukuthi awethanda allowance ngicela ukuthi ube ngowami. Omunye athi namanje khona de ngilokhunja la. Njengoba ngicela ukuthi ufuna ungise emosmabhidi sokubholi. Oh yes. Omunye ufuna ukungikhipha sokuza ikhofi. Ngiphuza ikhofi mina dlala siphuza ikhofi. Yaphuzana. Yeah. Sizodlala emhlabeni. Yeah. Omunye ufuna account number yami. Yeah, ufuna ukufa imali. Wena ufunani? Ufunani? Ufuna ama-followers nama-likes. Ngifuna ugayi. Nginayo kai. Bengichecka phela usukhona ilo. Yey, zothetshela wena nani la? Ngisho asingene thina. Singaphinda sikulindele futhi usazobuya la ekhaya. Yes, of course ngizobuya. Kumnandi ngi-enjoyile futhi ngiyabonga. Ungithethisile ukuthi cela ubathethise labo bhuti labo ongabatholanga uma ufika. Ukuthini? Awusho ukuthi disappointed ukuthi ngifice ngingedwa balovile bona. Hey! Yeah. Wena khuza lapho. Ghost satshwayo. Yeah. Ghost defense indaba ezothenzayo. Like bengi-expectile ukuthi uzoba khona. Abafethu bangiphathe kahle ngifuna ungasho noma abafowethu bangiphathe kahle. Ngi-enjoyile ukuba nabo bangijise ngothando ayikho into esingayenzanga la si-enjoyile. Kodwa bengindlela ukuthi uzoba khona sihlale siqoqe kanjena like kube mnandi. Ngi-experience fethu ukuthi hayibo kunjani ngihlala nabantu abadumile. And futhi ke angisho kabi badumile nabo. No, asidumile thina uGhost odumile hayibo wosiqhatha nabantu manjena. Ho. Yes. Yeah. But yeah, ngiyafisa ukuthi next time Just uyajwayela. mangenza ngisho leyo nto. Yey, wena ifika ngikhoxela khaya ngikwenza ukuthi athi utshela ukuthi ubani athi ngifuna. Utshela ukuthi ubani. Kinye. Bathatha ubuzelele. Bengazele to be honest. Okay. Yeah. Benginakho vele ukuthi kumele vele Akukho wrong. isikhala sokuthi ngini. Room for disappointment. So uyabuya. Mangibuya vele ngicela ukuthi ube khona. Angidlali nawe la. Asizodlala emhlabeni. Kwenza plan. Lungile bafethu siyabonga. If you still here bafethu, please like, comment, subscribe bafethu, send appreciator. By the way bafethu
cela expect i-show entsha. We have a new show ezoqala, I think, go first week of March. Yeah, stay tuned, bafethu. Hope you like and subscribe.